irenki yokuqala kuma-angels okhomanda ngibone elinye iserafi litshela elinye iserafi ukuthi ungwane uye nonothunyiswa izindalo esinamehlo ngemuva namaphambili. Asishaya izandla sihlale phansi. Kulesizukulwane sethu nengizwe kahle ngisho ukuthi uRoma sifike sithumoye sithulethwe siyenze yonke lento bese singalizwe ifo liphakathi kwabantu bayekhona ama-intercessors ehlezi lapha ebabona abazalwane behlangene kodwa ungezwakali into yasekhaya. Hallelujah. Sileyo generation bazalwane sifuna ukuzwakala kukaNkulunkulu kungabi yithi kepha kube ngaye ikhona bathandekayo. Oh Jesus, Nkosi amvakele uthamo. Amen, amen. Ngicela uNkulunkulu le isahlangana nayo embubulweni alibonge igama leNkosi. Ndoda kaNkulunkulu eyithobe kakhulu bathandekayo umvakele ukhaya. Siyabonga kakhulu ncika kaNkulunkulu ngale ngqungquthela engaka. Haleluya. Kusemkhulekweni wethu ukuthi uNkulunkulu asigcinele wena. Alibonge igama leNkosi. Ngicela bathandekayo akusimkhobeleni izandla egama leNkosi. Haleluya. Singabantu bazalwane bese nje simshayela izandla enkulu ngenhlonipho nje enkulu bazalwane. Akusenze inkonzo. Akusimshayele nje izandla bathandekayo. Enkulu. Haleluya. Haleluya. Akusimphindeni ngezandla egameni likaJesu waseNazaretha. Praise the Lord. Singathatha izihlalo zethu. Uke wathi omunye wabafuthi wathi Khumalo kade wabakhona kule nsimu wathi awukaze ubize umhlaba. Sivumele sibe kulo mhlangano sizomkhonza ndawonye. Muhle uNkulunkulu wethu, ungcwele, uyababaza, udumo lumo lwakhe lumfanele. Hloniphe ingcebo zikaNkulunkulu zonke according to their portfolio position, that which they resume, the giftings and the graces that rest upon their lives, agility and dexterity that they are endowed with,
sihlonipha ugcobo lwabo bonke abagcotshwa benkosi phakathi kwethu, in particular sihloniphe umntaka Thango, si-honorisha inxaxheba neqhaza alithathe emsebenzini wenkosi to even assemble us before God, ukuthi namhlanje asenzele idili lakamoya nalasenyameni. We salute you, sir. We salute you. Nazareth, abo uthi isandla sakho. Oh yes. Galolona lolo suku. Befukile amenkosi ehlothiswe ngobukhosi bakho.